yazi ithatha ukudla, iparish, ithatha iparish ihambe iyonikeza uBra Kopa. Kube uyazi nje ukuthi lela parish linani. Bra Kopa, Kopi. Hhayi, ikhemu liyasebenza yezwa, liyasebenza uBra Kopa. Mfethu useyibelethile leya ngane leya yibhantshi le kade engayifuni wenza ne-washing. Hhayi shame. Yabo indlondlo yekhemu le yasemhlabeni yalingana yayishaya into yayo. Kodwa ngabona ukuthi hhayi le khemu le la izosebenza. Mekuthiwa la semhlabeni yalingana. Ngicabanga ukuthi semhlabeni yalingana bangangishaya ngezulu kodwa nje ngezwa kuthiwa nje umhlaba uyalingana nje. Kamhlaba yalingana akusadliwe emcimbini nasemncwabeni ayisenziwa leyo nto ngoba udla iplate eli-wrong ufele omunye umuntu. Yazi kamhlaba yalingana usheve udle stick sweet uyingenele esitolo nje la ungazi wakhona umuntu uthenga i-stick sweet uthi usuyezwa lelelelele ubuthongo. Lalela wezeli. Uma wavala amehlo ubona ugogo wakho washona ngo-98 eqhwebe woza mntana.